Aningibekezelele nje imizuzu embalwa ngiyazi inhliziyo senibekezele ngenxa yale ngubo. Wonke umuntu ufuna ukubona le ngubo isusiwe la. Sithole. Ave kukubi. Celitshela makhelwane hayi kabi. Makhe hayi kabi. Kodwa ave kubuhlungu kubona ibandla for 20 years likhonzela esikolweni emkhukhwini umfundisi abe ehamba ngeimoto ezinkulu. Ngicabanga ukuthi nale tende libekiwe libekwe kuze lidilike kufakwe elinye kodwa umfundisi ebeshintsha imoto bangathi akuhlakaniphanga. Ngicela ukusho kuwe ukuthi ngisaphinda ngishilo kunoMiles la ukuthi uqale kahle ngokubonelela uJehova bese yena ebonelela wena. Umncane kodwa umqondo wakho ubanzi kakhulu. Abantu bazifunela bona. Nami ngiyakuhalalisela. Uma ngabe bengingaku-understand bengizoba umfundisi engizoma phambi kwebandla ngithi ya kodwa uNkulunkulu akanafe. Ukuthi angabless oJackie kangaka kule minyaka engaka ngishumayela. Yabona ke kodwa ngoba ngiya-understanda futhi ngiyazi nokuthi ngibanjwe yini mina. Lokuthi ngithi kuwe nje thank you. Uyabona uSathane ilezwi njengoba kulithole ngisho nasesihogweni. Angeke uSathane ungamsebenzela noma kangakanani ngeke akwenzele i-thank you card. Lezwi nje lokuthi thank you bandla. The elders convoy engibone esiza ngayo ekseni la ngize ngathi kube bokhona iCamera bakithi. Ngesikhathi la kudliwa khona sihlangene abafundisi ke ngithi ukudlala le video nje. Thank you bazalwane. Ngiyawathanda ama fruits. Kodwa khona into engeke ngayibuka ukuthi uNkulunkulu uhlakaniphe yedwa nje. Ngeke simenze lutho. Ubanana nawudla uyawudla kuphelele lapho. Khuluma nje Gumbi. Ubanana nawudla uyawudla nje kuphelele lapho kodwa ipentshisi likhonto elingibusisa ngayo namanye ama fruits lawo. Ipentshisi nawulidla nangabuzwe ukuthi kumnandi. uNkulunkulu ubeke imbewu phakathi. Ukuthi nangabe uzwa ukuthi lokhu uyakufuna nakusasa hamba ukutshala. Hamba ukutshala nakusasa. So world of praise. Animnyunyanga nje usitholo kobanana. Kuko konke amandla akhe nako konke akwefakela kini. Kodwa nizwe lobumnandi. Nine benithi niletha lokho kanti seniyatshala. Hambani niyobuka ukuthi uNkulunkulu uzonenzelani. Cela ke ukukhulumela uNkulunkulu iqiniso elilodwa bese ngihlala phansi kususwe lengubo. Genesis chapter 2 from verse 10 to 15 ngolimi olulodwa nje. Genesis chapter 2 from verse 10 sizoxila kakhulu la ku-15. Akosifundele. Ncwadi kaGenesis isahluko ngelisesibili indima yeshumi